Ngithanda ukukhuleka sekufike nenkosi yakithi la Mdumezulu, kunemizi kababa emibili la ekhona la eMumbulo, kodwa ke mina ngiseMdumezulu. Inkosi uMaphumulo ngiyibona ingena. Ngicela siyamukele kakhulu, ngiyathokoza kakhulu Mashimane ukuthi ube khona phakathi kwethu, namanye amakhosi akhona engingawabonanga, ngiyaxolisa kakhulu ukungaba acknowledge. Ngicela ukuthi ke nginikeze ithuba mfowethu, ngqongqoshe wakithi, ishabashebe sakithi, ngudokotela uMahlaba owayemeya seNewcastle, aphinde futhi ke waphatha u-Arts and Culture, ophinde futhi abe utreasurer ke wa-ANC KwaZulu Natal, ophethe ke inhlangano ebusayo, okuyinhlangano yasikhipha odakeni Mahlaba. Lamabhunu sebehluleke bonke, nabo bethi bahlakaniphile, abazange bekwenze lokho. Umlando ke kawushintshwa, umlando uyohlaza umlando nje. Imbono ke namahlongandlebe nabantu abangezwe ekhaya nabantu abathukuthela beze beshisa umuzi, ayi, angikwazi lokho kwelakithi. Mina ngazi inhlambuluko, mina umuntu engiyaziyo kwelakithi inhlambuluko. Angikwazi mina ukuthi ujikijela uthela amatshisi ukuthi akusho umuzi, ingane zohlala.